Maqengwana. Ubehlongula lo muntu. Akulona icala ukuthi uZoso adubula umuntu phambi kwami. Akulona icala lelo. Kumina Sikhuluma nezazi manje, sikhuluma nezazi. kodwa kuyicala mina if sengifihla information ukuthi lento lo yenzakalile. That's why mina anginalo ngisho impoqo ba umthetho ukuthi uZoso ufana ngimprotect angambulali lo muntu lo. I'm not a police officer man. I'm just a normal citizen. Cha mana-ke ukubuka ingane yakho. Mana-ke ngoba enye into ninamalwa niyanyanyisa. Nifike nikhuluma umthetho nokududulele emphakathini bese niyikhohlwa nina. Ngifuna mina ukuthatha lento kube personal. Yes. Kube personal. Look at ufica umuntu ufondela umngakho. Ufica umuntu uphezu kwengane yakho. Yes. Umile omunye khombe ngesibhamu. Umngakho. Kodwa umngakho uyiphethe ifoni seshiya ukuthi kumanje badlongole ingane zethu. Wena mawufica ubuka lapho. What is your responsibility? I'm asking. Responsibility yami ukuthi Angithi wena is to come and watch your kids being raped by another man. cha. What is your That is not my responsibility. My responsibility as a father is to protect ingane yami. how to protect? Umngakho khonje ngesibhamu. And you are the angithi wena uyisasimthetho. Khuluma you as a lawyer. Uyafika na ingane yakhe iyadlongula nanga isigebengu sikhome ngesibhamu lababhezu uyafenda lo nomunye bababecula uyafika wena uyabuka and then awulo report angithi Yeah. Lento what your first action Lento sikhuluma. and then bayakuyeka ungene endlini Yeah. mawungena uduzo nasi ibhamu zimile sikhombelo nawe ingane lakho zikelele la ziyakhwelwa. And then take me to consideration. Oh, two. So that Ngabuza kakhulu uzukudideka. Oh, two. Definitely ngenze la. Is to comply and complain. That's number one. That's how two. Ngisho ngilinde ngisho nelesibili. Esibili, angisi remember nkosazi wami in danger manje. I have a right to protect the property yami. I have a right to protect another person. I have a right to protect a property of another person. But I must choose to do it. I have a right to protect my friend. Oh, my friend. I have a right. Ekudala sikufuna. Uyalokhu sisimhla ka-30 years uyahamba lapho. Lokhu sikhale ekhaya sitomfo umhla ka-30 ushayahambile. I have a right to protect wena yourself. Mina ese ngibona umunkozi wami ephunjwe ngesibhamu. If nginayo i-chance I can eliminate lo muntu lo mphethe isibhamu ngoba i-life yalo yamkami is a danger. Is imminent. Ingenzeka noma yini. Sishile eqaleni ukuthi inini la ungatheka khona. Ngakwenza lokho ngoba I have i-proof bamrape lo. Bamnukubeza. Chances are basazoqhubeka nalo and nazi isibhamu bamdubula. So inkantolo phambi kwenkantolo izongizwa ukuthi cha lo muntu lo benayo isizathu esiphathekayo. Phambi kwenkantolo ake sithi kwenzeka kwamakhelwaneke. Lalela mzama ukudlala umthetho. Hayi uyayihambisa le ndaba. No, angithi mina bengifuna ibe personal kuwena. Isi-personalizile ke wahluleka. Angihlulekanga. Kwenzeka kwamakhelwane uzomchazela umakhelwane usongizandla msaba ukudlala ngathi mafethu. Hey, umhlaba ube khona umthetho ungabi khona. Ayikho into enjalo. Usakhe. Ayikho into enjalo. Ayikho nje.